Mfethu awukwazi ukuthi ungafika ukhulele emkhukhwini ukhuliswe i-single parent, umama yedwa akukhulise nabanye bakini odadewenu noma obhuti benu, nikhule niqine nize niqede iy'kole nifike komatikuletsheni nithole umsebenzi. Nakhona kulo mkhukhu enikhule kuwona kuqashiwe akuwona owenu, yabo, nikhule kuqashiwe vele kulo mkhukhu kuncenga impilo. Awukwazi ukuthola mfethu ngathi izinto zakho usuqedile umatikuletsheni yonke into isihlangene empilweni, uyasebenza kuhlangene nje impilo ihamba kahle. Ebese wena mase ukutholile lokho uphiwe abantu abadala abakubokama wakho bakuvulela iy'nhlanhla. Mase uney'nhlanhla usuyasebenza usu-right empilweni ebese uyakhohlwa. Ila uphuma khona, ila ukhulele khona. Umama okukhulisile, umama okuzalile wakupha uthando ebese uyamkhohlwa. Usudidwa imali ngoba hlampe imali awuyijwayele mayifika ubone ngathi imali eyokwenza izinto zokujabula noma inini, noma ungekho happy ngathi imali ungayisaphaza ujabule uphuze utshwala. Utshwala nabo utshwala boku-celebrate-a. Yazi mina ngabe ngiyajabula hlampe njengoba le mali le uNkulunkulu akubusise ngayo namadlozi abantu bakini abakuphe yona, wenza izinto ezi-right ngayo, uyayibona leyo nto. Ngale mali ophiwe yona engabe uqala ubheke ekhaya ukuthi kushoda yini eshodayo ebese ngoshintshi kuyima uphumela phandle kubona abangani bakho nalaba-ke ngoshintshi. Yazi mfethu angazi lento ukuthi ukhohlwa kanjani la uphuma khona, ukhohlwa kanjani ukuthi ukhulele emkhukhwini, ukhohlwa kanjani umama okuzalile, ukhohlwa kanjani osisi bakho obhuti bakho ababheke wena, uyenza kanjani leyo nto? Mfethu angazi noma hlampe siyakhohlwana empilweni. Akufunakali ukukhohlwa ila uphuma khona. Amadlozi mekubhilesile futhi ngalokho akubhilise ngakho, zama na ukuthi okay plan. Oh, ngikhulele emkhukhwini, angihlali noma phansi, okay sengiholile hlampe-ke ngithi vele awusebenzi umsebenzi otheni, usebenza hlampe e-Pick n Pay noma eSpar noma eBoxer, Shoprite lapho hlampe ngenyanga uhola 5.5, yabo. Leyo mali leyo mfethu wazi ukuthi kuningi kanjani ongakwenza ngayo. Ungawukhanda u-4 room lapho, ungawukhanda u-3 room lapho usebenza khona kulowo msebenzi mangabe uvulile la. Uyayizwa indaba? Uma uvulile la ngaleyo mali leyo u-5,000 noma u-5.5 ungawukhanda u-4 room noma u-5 room mangabe uvulile la. Ungalokhu ucomplain ukuthi le mali incane kwasha kwacima kwanje. Angithi okay, uma wakho nihlala emkhukhwini, wena uyasebenza uwena wedwa hlampe osebenzayo manje, uwena osanda kuqeda isikole washintsha impilo okay, awukakayishintsha impilo kodwa izinto ezenzayo ayikhombisa ubuhlakani. Mina-ke into engakuplaninisa ngayo ngikucebise kuleyo mali leyo, hamba uye eBuildings. Okay, before eBuildings la ohlala khona thola indawo, ubeke imali mhlampe ngenyanga ubeka 1.5 izohlangana imali yokushopha leyo sayithanyana vele noma ingekho nkulu kodwa as long as kuyindawo ozokwazi ukuthi uyibize ngekhaya. Yayizwa into engishoyo? Ezinye izinto ey'balulekile angazi bafethu ukuthi sikhohlwa kanjani la siphuma khona, ukhohlwa kanjani ukuthi ubani, ukhohlwa kanjani umndeni wakho. Udidwa imali, into ongayijwayele. Imali vele iyahlanyisa, mayifika ngeke ungahlali ngesimo sokuthi awuyijwayele, ukhule ingekho phambi kwakho. Uma uyitholile imali uthola le ekumele isebenze, hlampe imali yokuthi kumele ithenge isishebo, imali yokuthi yenze ukuthi, imali yokuthi izamele wena lelo jezi lesikole lishayile. Funda-ke manje ngemali, uqale ekhaya ulungise, uzame. Ayikho into ebaluleke njengaleyo mfethu. Yabona mina ngikutshele mfethu ngikhule ku-rough, blind, kushubile kodwa ngasibona isimo no man. Uma ku-rough kanje awuthi ngenze u-1 no-2 no-3, ngangithola ngikwazi ukuthi nasey'hladleni babe ne-shelter nje e-grand, indawo engizokwazi ukuthi leli ikhaya lethu forever. Lokho ngeke kushintshe. Angisho ukuthi ngikhuluma kanjena ngoba ngiyayikhomplimenta noma kanjani kodwa into engiyishoyo
ukuthi mfethu uzame ukushintsha isimo sasekhaya, ungadidwa imali, ungadidwa amantombazane, ukhule lezi zinto zingekho phambi kwakho. Asikho-ke isidingo sokuthi uyigijimise. Hamba ulungise emumva ebese uyaqhubeka nohambo lwakho. Iyona nto engiyishoyo. Angifuni ukuthi wena mfethu ngelinye ilanga lo sithi, hawu umbona wayesebenza endaweni ekanje, umbona wayenje. Njengalaba futhi laba abaphunyelwe iy'mali, so hlampe uJita uphunyelwe uRafu noma hlampe amafa kubo, hlampe uthole u-100,000 o-1 million, lezo zinto uyangithola. Thola ukuthi njengoba ephunyelwe ile mali unabangani abaningi, abanye awubazi ngisho ukubazi naye akabazi, uyangithola, kodwa bakhona ngalelo langa. Bakhona ngalelo langa ngesimo sokuthi bafuna le mali. Uma uhlakaniphile ungasona iSewula, uzokwazi ukuthi imali isetshenziswa kanjani, imali yenziwa kanjani uma uyithola, wenze izinto ey'balulekile. Ushintshe ikhaya ebese ubathengela ibhara. Angiqondile-ke ibhara leli lokulayisha osimende, ngikhuluma ngemoto, ihhashi lasebaleni. Kwazi ukuthi le moto le yokulekelela emndenini uma kunezimo ey'thile ey'phuthumayo, nayo imoto ebaleni ikhona. Usuwakhile umuzi uqedile, yonke into iphelele, abantwana bagqoka kahle bafudumele noma kungebona abantwana bakho. Enye into ekumele ngiyicacise leyo, noma kungebona abantwana, ngisho abashana bakho, iy'ngane zosisi bakho, iy'ngane zobhuti bakho, ezakho lezo y'ngane. Nawe kumele ufake isandla, ulekelele makuphoqa, makufanele, makuthiwa usibani bani ushoda ngokuthi, ngikhona ngiwumalume ngingakhona ukumenzela. Ungay'qhelelanisi nabashana bakho uthi hhayi lezi akuzona iy'ngane zami, ugodle lezi zakho zodwa. Ayenziwa leyo nto. Ezinye izinto ey'balulekile lezo bafethu, angazi uma hlampe empilweni kukhulwa ngey'ndlela ey'ngafani. Kuyenzeka phela ukhule ngethambo, ube mude, ube ngakaya, kodwa uthole ukuthi manje isitezi asikho. Iminyaka ihambile kodwa manje umqondo umile. Akufunakali-ke ukuthi iminyaka ihambe nawe ukhule ngethambo kodwa ingqondo yakho ime. Ezinye izinto bafethu ey'balulekile lezo ekumele sizazi, siy'funde futhi siy'gweme. Ayizwa indaba? Ayikho into ebaluleke njengaleyo mfethu. Mina into engiyishoyo ukuthi nje asiy'phathe kahle, singagijimisi amantombazane, ungagijimisi utshwala, ungagijimisi ukumosha imali. Save mfethu imali, imali iyabekwa. Usayosebenzisa ngelinye ilanga, ngemali wenza izinto ezizokwenza ukuthi nawe uphakame, uphumelele, prosper empilweni, ube right. Yayizwa into engiyishoyo mfethu, ungagijimisi amantombazane ngesimo sokuthi uhlanyiswa imali. Zakhe wena uy'bhilde, bhilda umndeni wakho kuqala ube muhle, ebese uyabuya uza kuwena, uyazakha, uyayikhuphula empilweni, impilo yakho ibamoja. Uzobona udokotela noma iphayiloti noma ubani bazokugijimisa labo sisi, bazokufuna isimo sokuthi uzakhile wena, wayibhilda khona uzobe irazo nje e-grand yakusasa mfethu. Ayikho into ebaluleke njengaleyo ukuthi abantu bakuhloniphe, bengakuhlonipheli ukuthi bayakusaba, bakuhloniphele imisebenzi yakho emihle oyenzile kuwena nasemphakathini ngokuba isibonelo esihle. Angazi uma ngiyazwakala noma ngizwakala into engiyishoyo, kodwa oney'ndlebe uzozwa, ongenazo futhi okwakhe. This is Comrade Makeba P_M_B. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, ngingohlala ngingahambi ngedwa. Umfana kafikele ePuene le kaMgwagwa ePietermaritzburg eMgungundlovu bafethu la ngiphuma khona exa. Akekho ongangazi, ongangazi ngoba ufika izolo bafethu khona le koMafakatini koHhaza koMpophomeni, yonke indawo eMasangweni, eHowick bafethu. Ngithanda ukubonga noChris Pappas, inhle into ayenzayo uChris Pappas lapha eHowick, muhle umsebenzi bafethu. Mina-ke njengamanje ngizolibona ngithathe ishelele ey'tolo. This is Home Run with Makeba P_M_B.